Sanibona, ngiphinde nginibingelele futhi nanamhlanje. Kuhlezi kuyintokozo kakhulu ukuthi sihlezi sihlangana ngamazwi kaNkulunkulu, amazwi asiqondisayo, amazwi asibuyisayo endleleni ngoba singabantu kumele sibone, sazi ukuthi sesilahleke kakhulu lapha emhlabeni, sazi ukuthi kuningi osekusidukisile. There has been a lot of deception kubantu, kuluntu lonke, and uNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini uyathanda ukuthi abantu bazi futhi babone ukuthi baduke kangakanani ngokuba abantu babona izinto zenzeka, babona abantu besaphila, besadla, belala, bevuka, besebenza, bebona ngazuthi yonke into isahamba kahle, babona ngazuthi yonke into ihamba ngendlela abafisa ukuthi ihambe ngayo nangendlela abacabanga ngayo. Well, it is unfortunate ukuthi even imvu mayisidukile ayiboni ukuthi idukile but iyaqhubeka ihambe kodwa only when umalusi will come and get it kuleyo ndlela ehambayo ukuze ayibuyisele la ehamba khona, because umalusi kahle kumele ahambe phambili, kube nguye ophakamisa induku ukuthi zonke lezi mvu ezingemuva eziyi-1000 noma eziwu-100 zibheke le nduku, zilandele yona induku. Mayithi left zishone left zonke, mayithi right zonke ziye ka-right. But kuyenzeka-ke uthola ukuthi enye imvu, induku izothi siphakeme ithi left anganaki, noma imvu inganaki bese ithi right yodwa, ebese uthi uJesu mina ngishiye eziwu-99 ngihambe ngiyolanda le eyodwa elahlekileyo edukileyo. Njengamanje kuningi ukulahleka lapha emhlabeni, kuningi ukuduka, kuningi kakhulu lapha emhlabeni, and it is something very painful. Kubuhlungu kakhulu ukuduka. Let's say you are going to indawo ongayazi, indawo ongayijwayele, indawo oqala ngqa ukufika kuyona. Kubuhlungu ukuduka ngoba awazi noma lo muntu ozombuza ngama directions uzokudirect to the right way, awazi ukuthi nale taxi oyigibelile izokufikisa yini la uyakhona, ulibele ubuzile, ulibele ukhathazeka. Abanye baze babuze driver ukuthi driver ngampela ukangikhohlwa nje ngithe ngehla endaweni yokuthi azathi driver relax, ngizokwehlisa la usho khona. So ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu ufisa siqonde singabantu ukuthi sesiduke kangakanani, ufisa sazi singabantu ukuthi sesilahleke kangakanani, ufisa sibone futhi ngezinto ezenzekayo ukuthi cha akusenzeki njengaqala, akusenzeki njengalendlela uNkulunkulu ayisidale ngayo, akusenzeki, alisekho loluyathando, akusekho loyakuthula, ayisekho leyanjabulo leyayikhona kuqala. So ngaleyo ndlela ziningi izinguquko esezenzekile, kuningi ushintsho oselenzekile, lolo shintsho lolo oludukise abaningi. Unfortunately, it is our duty singabantu ukuthi singadukiswa. It is our responsibility singabantu ukuthi singalahlekiswa endleleni. It is not God's responsibility. It is not anyone else's responsibility, but it is your responsibility. Njengomuntu osuke ehamba endleleni, kuwumsebenzi wakho ukuthi ungadukiswa, kuwumsebenzi wakho ukuthi ama directions onikezwe wona uhambe ngawo exactly, kuwumsebenzi wakho ukuthi otsheliwe ukuthi ungakwenzi, otsheliwe ukuthi ungakhulumi nalabantu, kuwumsebenzi wakho ukuthi ungakwenzi. Ebese lokho otshelwe kona ukuthi ukwenze ngendlela oyalezwe ngayo. It is your responsibility. It is your job, your duty ukuthi uqaphele, ukuthi ubheke. Why? Because uwena ohamba endleleni, uwena obonayo la uhamba khona. Akekho omunye o-understandayo ukuthi okay uhambe kule ndawo, wahamba kule taxi, because umuntu okuthumile, yes yena ukuthumile uyazi ukuthi ufuna uhambe ngale ndlela nangale, but wena ozogcina uhamba, wena ozogcina uthatha leya thekisi wrong, wena ozogcina uthatha ithekisi right. So ngaso sonke isikhathi it is your responsibility to make sure that you are not deceived. It is your job to see ukuthi ngiyaduka yini noma cha. So isihloko nje namhlanje sithi qaphelane ningadukiswa umuntu. Sonke siyazi emhlabeni ukuthi ukuduka kugcwele, kuningi, kusabalele, but uNkulunkulu ufisa sikhumbule ukuthi ukuduka kwakho kuyi-responsibility yakho, ukuduka kwakho kuyingenxa yakho, kungenxa yezenzo zakho,
kungenxa yokona kwakho, kungenxa yokushiya iziyalezo kwakho, kungenxa yokushiya indlela kwakho, kungenxa yongabuki kwakho, kungenxa yongalaleli kwakho, kungenxa yokungezwa kwakho. So take heed that no one deceives you. Take heed that no one deceives you. Not ukuthi your parent have to take heed that no one deceives you. Your pastor have to take heed that no one deceives you. Cha, akusiwona umsebenzi womfundisi wakho ukuthi aqaphelele ukuthi ungadukiswa. Akusiwona umsebenzi wama wakho ukuthi akuqaphelele ukuthi ungadukiswa. Akusiwona umsebenzi wamakhelwane wakho ukuthi aqaphelele ukuthi ungadukiswa. Akusiwona umsebenzi womngani wakho, akusiwona umsebenzi weboss yakhe emsebenzini wakho, akusiwona umsebenzi wamuntu wefoni yakho, social media or whatsoever, but umsebenzi wakho ukuthi ungadukiswa. Ngoba uJehova siyaleza ukuthi lalelani yabo lapha ezikhathini zokugcina kuzovela abadukisi abaningi, kuzovela izikhathi ezinzima, but it is your job, your duty to make sure ukuthi you are so careful ngayo yonke into oyenzayo ukuze ungadukiswa. You are so careful ngayo yonke into eyenzakala empilweni yakho ukuze ungalahlekiswa. So many people, they think that ngomhla wokuphela bazobethi kubaba uNkulunkulu. Angithi labantu Nkosi ababesidukisa, ababedlala ngathi, angithi laba prophets bamanga, angithi labafundisi ababedlala ngathi besidukisa, besiqambela amanga. The list is endless. Baningi abadukisi, ziningi izigebengu, buningi ubumnyama, buningi ubutha, kuningi okukhona lapha emhlabeni njengamanje, luningi ngisho ulwazi. There is a lot of confusion actually. Kuna ukudideka okuningi lapha emhlabeni. Why? Ngenxa yokwanda kolwazi, ngenxa yokwanda kokubi, ngenxa yokwanda kwezinto zonke. There's light, there's darkness, there's lies, there's truth, there's everything njengamanje ngaphansi komthunzi welanga. Kukhona konke okwenza ukuthi kudukiswe abaningi. Fana noma ingane izothunywa esitolo, ithunywa uma wayo. Let's say umama uzoyithuma athi sacela ugijime uyongithengela insipho esitolo. Ithi yafika ingane endleleni ivele ikhohlwa. Oh, komba ma ubefuna insipho. Konje uma ubefuna ubethenga ngimthengele ini? Ivele ibuyele emuva. Ithi mayifika esibuyele emuva ifica khona nangubaba. Ithi kombe baba uma ubengithumeni. Ivele ibuza ubaba. Baba uma ubengithumeni. Ubaba engasho enye into. Mhlawumbe ayisholo sakudlala futhi ubaba. Athi hayibo uma wakho ukuthuma amakheke. Enze because ubaba ufuna amakheke. Athi uma ukuthuma amakheke. But it's the child's responsibility to actually, when the child comes back, mayibuyela ekhaya, izobuza kabanzi ukuthi komba uma ubengithumeni, kumele yona ibuze umama. Not the other way around. Ukuthi ifica ubaba la ekhaya akusho ukuthi kumele ibuze ubaba ukuthi ubaba ufunani, because ubaba uzovela asho lokho okungokwakhe. Because ubaba uzofuna ukuyidukisa vele ingane. Ngoba uthanda ufuna ngokwakhe naye usifunela yena side lakhe. So engayidukisa, but it is the duty of the child ukuthi iqaphele ukuthi ingadukiswa. And fortunately enough, ngenxa ukuthi uNkulunkulu uyasithanda futhi usitshalele ukuhlakanipha okunjengokwasekhaya ezulwini, uyakwazi ukuthi into noma kade usuyikhohliwe mawulalela uze ukuthi hayi man, akusiyona lento. Because le knowledge noma le understanding le esuke itshaliwe ezindlebeni zakho comes and stays. Comes and stays la kuhlala khona ulwazi nama memories akho. Even umuntu ekutshela something uthi akusikona lokho. You can tell ukuthi no mina akusikona. But if efike ekhaya ethi kombe baba uma ungithumeni, mesho baba ukuthi ukuthuma insipho uthi yes uma ungithuma insipho phinde ibuyele emuva esitolo, back to square one. That is what happens lapha emhlabeni, ngoba sonke imiyalelo kaJehova ibhalwe la ezibhebheni zezinhliziyo zethu. Lonke iqiniso, it is written here, because uJehova uyasho ukuthi manje angisezobhala ke manje imithetho yami ematsheni, kodwa sengizoyiloba ezibhebheni zezinhliziyo zabantu. That is why hence if a person goes to church eya enkonzweni
enhlizweni. And if umshumayeli wangalelo langa, umfundisi wangalelo langa, or umvangeli, or whoever ozoma epulpiti ashumayele ivangeli kaNkulunkulu, loyo muntu if ezobe embethwe umoya kaNkulunkulu uzothi ulalele lelo qiniso li connect exactly to what is inside your heart, because God is like an arrow. He's like a spirit that is going to connect lihlabe exactly lento oyaziyo, lento oyiqondayo, lento futhi oyilangazelelayo. Because you know the Lord from deep within. Uyamazi uNkulunkulu, uyazi ukuthi wathini kuwena, uyazi ngenkathi uzalwa, uyazazi wena. In as much as uzalwa u-empty yonke into uyifunda lapha emhlabeni, but by the minute you realize or hear the word of the Father, you remember ukuthi it is the word yababa ohlala ekhaya ezulwini. Fana nomuntwana ezohlala lapha ecrash athi umama ngiyabuya mntanami, izohlala ingane ilinde, and the more ilibele bona abantu abahlukahlukene ize ikhathazeke. Why? Because it's like the child is lost njengoba ilapha, is ilahleke ize ilahleke engqondweni, ilahleke ingane iziphatheke kabi ukuthi uma akasabuyi. Yafika ezinye ingane ziyalandwa ecrash yona akukho umuntu ozayo, kanti umama uzobuya late, ize ilala ingane iphatheke kabi nenhliziyo ebuhlungu. And the minute the parent comes, the minute umzali ebuya esezoyilanda njengokuyithembisa, that is when ingane izojabula from deep within, ingazikhala izinyembezi ithi kodwa wena ma kade ungishiyile lana. Fana noma edolobheni umzali ezokushiya negrosa, athi ngiyabuya njengamanje uthi ngiyongena kulesa sitolo lesiya ngoba igrosi iningi, ngcono uhlale wena ulinde nezimpahla. Mewahamba isikhathi eside umzali, you get worried because you see different people, you see different things ezikhona lapha emhlabeni zikhathaze, because awusaboni lutho ofamiliar nayo, awusaboni lutho oyaziyo. But the minute the parent comes back, you get so happy, you get so loved, you get that inner joy and peace ukuthi hawabuya ma, wabuya baba. Even noma uzohamba mhlawumbe ufika emcimbini, yes umcimbi wakini, but mongakabona umuntu wakini, you get worried ukuthi what is happening lana. You get so worried ngale ndlela yokuthi you get confused, uzuzitshela ukuthi hayibo mhlawumbe ngene endaweni wrong or kwenzakaleni ngami. But the minute ubona ihlobo sakho, the minute ubona umzali wakho, the minute ubona umzala, you get so happy uthi wow, kaze ngakhululeka sengibone wena, yazi kade ngilibele ngikhathazekile ngilo ngibona abantu engabazi, because wena ufike lethe emcimbini vele sekuyaphithizela sekushona le na le. I know people understand lento engikhuluma ngayo njengamanje ukuthi leya connection leyana, it is the very same connection that we need with the Lord the Father, because uNkulunkulu siyamazi, uNkulunkulu siyamqonda, uNkulunkulu izwi lakhe lila ezinhlizweni zethu. That is why if a person is being told the truth, liyamthinta enhlizweni, liyethinta, because that is when kuconnecta, as same as kuconnecta igazi mawuhlangana nehlobo sakho, uhlangana noma wakho, uhlangana nombani. That is the same way kuconnecta noNkulunkulu if you hear the word of God, because kusuke kuNkulunkulu osuke ekhuluma ngaleso sikhathi using that person ukuze afinyelelise umyalezo kuwe, ukuze afinyelelise iqiniso kuwe. So like that father ozokhumbuza ingane ukuthi uma ukuthuma insipho, yes man, ungithuma insipho, and then you're gonna go back because you know deep within ukuthi uthunywe insipho. And you will know and understand if umuntu ezokutshela something different ukuthi no akusiyona lento ayishilo uma, no akusikona lokho akushilo baba, mina ngithunywe u1 no2 no3 akusikona, yabo lokho ngitshela kona akusikona. So it's your responsibility lapha emhlabeni, because njengamanje siphila, yes abantu basenyameni, inyama esijwayele esiyaziyo esiyibonayo futhi esikhule nayo, but kunama entities amaningi noma kunemimoya eminingi ehleli imbathe imizimba yabantu, and zonke izinto abazikhulumayo abantu, they get so confusing. Because la emhlabeni sengathi uthi silahlekile njengamanje, sengathi uthi silahliwe njengamanje, because siphila nemimoya strange, imimoya engajwayelekile, imimoya engeyona le sijwayele, akusiyona le yasekhaya ezulwini, no man. But if we hear the word of God, if we hear the truth, that is when we come back to an understanding. That is when we come back to our senses ukuthi yeah, yazi uNkulunkulu besiyalele ukuthi, yazi uNkulunkulu kahle, yazi uqinisile lo muntu, yazi usisi uqinisile, lo baba, yazi lo mfundisi uqinisile.
Because you know deep within ukuthi uNkulunkulu utheni kuwena. You know deep within ukuthi uthe uNkulunkulu ungebi, uNkulunkulu ungabulali, ungafakaza amanga, ungaphingi, ungazenzi zonke lezi zinto. So if uzenza kuzoba nomuntu ozokutshela in as much as uzoba nenkani uthi hayi vele ngikwenza ngenxa yokuthi inkinga yami futhi uzibekele izizathu because you know how much wrong lento yenzayo ukuthi wrong kangakanani. Uzibekele izizathu, uzibekele izaba, uzibekele ama excuses ahlukahlukene. Because the more kungena excuse ila kufuneka ila usuke uvala khona iqiniso ngokufaka leyo excuse leyo usuke ifaka in that kind of situation. So uNkulunkulu uyasikhumbuza namhlanje ukuthi it's your responsibility ukuthi ungadukiswa. Uyakukhumbuza namhlanje because uNkulunkulu usiyalezile ngayo yonke into. Yazi lapha emhlabeni Nkosi yami indlela uNkulunkulu anobubele ngayo, indlela uNkulunkulu anomusa ngayo, indlela uNkulunkulu asithanda ngayo. uNkulunkulu beka iexample enhle kakhulu. Ngoba uNkulunkulu siyazi sonke indlela esihlangana ngayo ukuthi uNkulunkulu uyakaveze izinto ngama examples khona sizosheshe understand izinto, khona sizosheshe sizibone ngezinto ezenzakalayo lapha emhlabeni. Khona sizosheshe siqonde ukuthi uNkulunkulu uthini kuthina ngoba uzama ukureacha thina ngelevel eso understanda ngayo. So lendaba it's like let's say uthunyiwe noma let's say uyahamba mhlawumbe ne-interview eGoli ube uzisukela eCape Town noma usuka eDurban noma usuka anywhere else. And mahamba uye eGoli na manje awukaze uye eGoli impilo yakho yonke. Number 2, awazi uzohlangana nani, awazi uzohlangana nobani, awazi ukuthi uzogibela yipi imoto, yipi basi, awazi lutho. And then there will come a person okwaziye eGoli. Hlasimpe sekwahlala khona noma naye sekwasebenza khona for a good years. And then athi, "How una interview eGoli uyakwazi yini?" Uthi cha angikwazi. Ebese thi yazi ke ngizokusiza mina. Yazi enza njani? Akutshele yonke into ngeGoli. Akutshela ukuthi yabona njengamanje uzothatha ibhasi izofika ikushiye Park Station. ePark Station ngoba uye eSoweto uzohamba uyofuna ama-taxi aya eZola, and then lama taxi aya eZola uzothatha i-taxi nayo izofika ikushiye hlasimpe eJabulani Mall. Bese ufika eJabulani Mall you gonna take i-taxi eDibsonville, and then uzofika kulela garage leli eDibsonville garage la ubizwe khona for an interview. But take notice njengoba uye eGoli ukuthi ePark Station kunabantu lapha ababamba inkunzi, kunabantu lapha even ugogo aqhamuka ugogo athi awufuni umntanami ngikuphelezele uyapi, uzokubuza ukuthi kwenzakalani ngawe, uzokubuza ukuthi ufinyelela kuphi, uzokubuza ukuthi ufuna yiphi taxi. So make sure ukuthi awubuzi umuntu endleleni ngoba labo bantu labo ozothi uyababuza bazofuna ukuthi ubakhokhele. Abantu bayakhokhelwa manje, ukhokhela ulwazi lama directions nje kuphela. Number 2, eGoli kunezigebengu, kunezigcwele. Awungabuzi nanombane, but umuntu ongambuza wena umuntu ozobe ebambe i-steering kanje. Uzobuza umshayeli wakho lo ozobe ugibela i-taxi yakho ukuthi sacela ungehlise in this place. Not umuntu ozobuhleli naye eceleni, not umuntu ozombona ngazi ukuthi Nkosi yami bukeke ungile, ubukeke muhle, buka nje sisomuntu. Cha, ungalinge ubuze lutho kulabo bantu, but ubuze kumshayeli ngoba uyena uzokuthatha akubeke la kufanelekile ukuthi ufike khona. So akunikeze yonke information ngedanger yaseGoli, akunikeze ngezixhwangu ngezidlwangu zaseGoli, akutshela ukuthi ungabuzi laba, akutshela ukuthi buza laba, akutshele futhi ukuthi nalo ucingo ngikunikeza inamba yami ukuthi noma kwenzeka la uzofika khona ungasaboni ngasolinye, mhlawumbe ungasacacisele, mhlawumbe uthi uyafika awuyiboni le taxi, nalo ucingo ngifonele ungibuza ukuthi ngikephi njengamanje la ngikhona ngithathe siphi isinyathelo. Ngizokutshela mina ukuthi okay njengoba ubona isitolo esikanje ubona le mall, ubona ukuthi njoba use-CBD yaseJohannesburg uzohamba kanje ubonani lapho ukhona, ngizokutshela lokho okubonayo, ngizokusiza ukuze ukwazi ukuthi ubuyele endleleni. So njengamanje you have iphone as a second option, as an emergency. You have all the directions, you have everything, you have all the risks, you have all the people aba dangerous, you have everything. Sekukuwena-ke because wena uyeGoli phela.
Sekukuwena because wena uzothatha leyo bus, wena uzodilika epark station, wena uzodinga ukuthi uhambe uyothola ama-taxi la etholakala khona lapho iyalezwe khona, wena ozongena kuwona, wena ozokwenza yonke into, wena ozohamba, not the person okuyalezile, not the person around you, not the people around you. You are the one ohamba kule ndlela. You are the one responsible. So mawusesegoli, irresponsibility yakho, umsebenzi wakho ukuthi ungadukiswa umuntu, because utsheliwe ukuthi kunabantu abazokudukisa, because utsheliwe ukuthi kunabantu abazokuqambela amanga, because utsheliwe ukuthi kunabantu abazokukhokhisa, because utsheliwe ukuthi kunabantu abakanje kanje. So since kumsebenzi wakho, notice ukuthi it will happen. Masufika lapha ekole kube khona abantu abazokudukisa. It will happen because usendaweni ongekho familiar nayo, usendaweni ongayazi oqalayo ukufika kuyona, usendaweni futhi egcwele ubugebengu kakhulu, usendaweni engekho safe. So since kumsebenzi wakho ukuthi ungadukiswa umuntu, uzothi mawufika lapha ekole uqala ukuthi kombe kuthiweni ubuyele ephepheni lakho la kade ubhala khona, akuthi ungabuzi labo, ungabuzi because izinto eziningi uzozikhohlwa vele. Ngingababuzi labantu abakanje, angibuza udriver kuphela, angihambe kule ndlela, angihambe la, ngizobona umgaqo ukuthi angihambe kona. You look at the map, you look at the direction, you look at everything. Mawubuka ukuthi ngeke le map iyangidukisa, ngazi ukuthi lesi sitolo kade the ubethe ngizobona ku-KFC ekhoneni, angisawubona u-KFC, kanti u-KFC ususiwe kwafaka uPetros, ebese ngifonela. Yazi leli khona lelo thi angibolithatha kuleya mgwaqo loyana, ngazi ukuthi nje awusekho lo KFC okhulume ngawo. Athi ubonani? Athi ngibona uPetros. Athi oh sorry, I forgot. Sebeshintshile sebefakile uPetros. So njengamanje ke usahamba endleleni right, qhubeka. Abese ke uyacisha ucingo, uqhubeka uhambe nendlela yakho uzuyothola amathekisi. Uzufinyelele lapho la kumele ukuthi ufinyelele khona. Notice, the only wise person, it is the person that is going to follow ngendlela ayalezwe ngayo. It is the person that is going to be humble enough to actually ask, to actually say ukuthi ngeke, ngathi uthi angisahamba endleleni right, ngathi uthi sengidukile, nakho angisaboni ngasolinye, and come back ukuthi sacela ungiphinde ungiyaleze, ngiyacela ungiphinde futhi ungidirect, ngiyacela ungilungise, sengibhedile futhi. It is your duty, your responsibility ukuthi ungadukiswa umuntu. And umuntu oyisiwula, umuntu ongacabangi, umuntu ozithatha, ozitshela ukuthi uhlakaniphile, uzothi efike eGoli. Yes, usehlile epark station because wonke umuntu ohla khona epark station if ubade ugibele ibus or i-taxi. Yonke into konke kwehlike epark station. So ozotshela ukuthi uhlakaniphile uzothi hayi noma ngangamfonela usibani mana ngifuna liwe ngimhlupha ngilowe ngimbangela isidina, avela abuza abantu kanti uzobuza abantu abaronke. And laba bantu azobabuza abaronke bazomkhokhisa. Laba bantu azobabuza abaronke bazomdukisa, bazomhambisa endaweni eronke, kanti bafuna ukumbamba inkunzi, bamphuce yonke into. Mase bemphuce yonke imali yakhe, usezoba umsinsi wala eGoli. Usezozama iplan because njengamanje usephucwe ifone, usephucwe indlela ade ngaxhumana ngayo nomuntu ozomyaleza am directed to the right way. Usephucwe ifone manje, usephucwe imali, waphuca zonke izinto zakhe. Uzokwenza njani? Sekumele azame ke aphante ke manje la eGoli. Sekumele abe lusizi ke manje la eGoli. Why? Because uhluleke ukulalela, wazitshela ukuthi uhlakaniphile, wazitshela ukuthi uyazi, wazitshela ukuthi wazi kangcono. Wabona leyo sisi ukuthi awema usisi omuhle kanje ngeke nje ngidukisa usisi omuhle kanjena, ayibo ngeke iziyenzeke leyo nto, wabuza yena, kanti lo sisi lo is the master of ubugebengu here epark station. Is the master of ukudukisa here epark station. So ukuzitshela kwakhe ukuthi uhlakaniphile kumdukisile, ukuzitshela kwakhe ukuthi uyazi kumdukisile, ukunganaki konke kade yalezwe ngakho kumdukisile kwamlahlekisa. So it's important ngaso sonke isikhathi ukuthi zonke izinto esiyalezwa ngazo, whether you write it down, whether you record it somewhere, but you need to apply it, because the most important thing, it is the application, because the application ikwenza ungakhohlwa yinto. If utshelwa something ukuze ungayikhohlwa kuzodinga ukuthi uyenze, but if ungeke uzuyenze you will definitely forget.
abesethi uJakobe ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufana nomuntu ofika azibuka esibukweni abese sisuka esibukweni usekhohliwe ukuthi ubekade njani. So if you're gonna get there in Johannesburg and gonna ask anyone and gonna do ngendlela yakho ocabanga ngayo nendlela ozwe ngayo, cause uthe uhambe ebhasini wezwa abantu bekhuluma athi umuntu yazi ngine interview eDibsonville, nawe uzitshela ukuthi lo muntu lo uhamba nawe, uzitshela ukuthi oh ngoba vele awu sizohamba naye kanti cha ube umdukisi kwayena, cause umdukisi engabekwa la enzela ukuthi adukise wena. Kube ngazuthi uhamba nawe, kube ngazuthi nihamba endleleni right kanti cha ubezodukisa wena. So indaba ithi bantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu siyaleze ngayo yonke into encwadini yakhe engcwele. You know this manual lencwadi le uNkulunkulu ayikho into angasiyalezanga ngayo, ayikho into angasitshelanga ngayo. Ngale ncwadi le ukwazi ukuthola from the book of Genesis ukuthi indalo yomuntu injani, sidalwe ubani. That is when you understand ukuthi who are you. Sithole from the book of Exodus, actually especially Exodus 20 imiyalelo eyishumi ekutshela uNkulunkulu uthi ungebe ungaqamba ungaphingi ungakwenzi konke lokhu, wasiyaleza ngazo zonke izinto athi singazenzi. Ngoba uyazi ukuthi mawuzenza uzolahleka, ngoba uyazi ukuthi mawuzenza uzoba nenkinga. Wasiyaleza futhi ukuthi ngekhathi zokugcina kuzoba khona abadukisi bamanga, kuzoba khona izikhathi ezinzima. Lapho khona kuzogcwala abaprofeti bamanga, lapho khona kuzogcwala abafundisi bamanga, kuzogcwala ababhishopi bamanga, kuzogcwala bonke abadukisi benzela ukudukisa abaningi. Uzitshela ukuthi umuntu niyakholwa naye niyahambisana naye kanti cha ubezodukisa wena. Uzitshela ukuthi uyakholwa bese ubukela kuyena, you take that person as a role model kanti cha ubezodukisa wena, uenzela ukuthi wena ubukele kuyena wenze njengaye, enze kahle for a good years, for a good 5 years, akholwe abese yajika. Mase sejikile kuzokwenzakalani ngawo? Nawe uzojika? Definitely nawe uzojika, because ubukela kuyena bungabukeli kuKristu Jesu. Uyena obese kade ese umalusi kuwena. So many people badukisa abafundisi babo, babukela kubafundisi. Umfundisi wenza kanje, oh noma umfundisi uyaluka vele inwele ekhanda, oh mama umfundisi ugqoka kanje, abukele kuma mfundisi. Kanti bewumdukisi kwayena. Usubukela mama mfundisi, ubukele kuyena, kanti mama mfundisi is just working for the dark kingdom. Noma usebenzela ubumnyama. Usekudukisile. Why? Because abantu sebeleka iability ne-understanding ukuthi indlela yokungaduki it is by following the word. Because uJesu uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Sisendleleni sonke la emhlabeni. The only way ungahamba ngayo endleleni right it is by ukuhamba ngoKristu. The only way ungahamba ngale qinisweni it is by ukuhamba ngoKristu ngezwi likaNkulunkulu. The only way ungafinyelela ekuphileni okuphakade it is by knowing uKristu uJesu. Because ayikho into angayalanga ngayo efika lapha emhlabeni, ayikho into angabafundisa ngayo nabafundi bakhe, of which is it is the same thing ekumele siyenze nathi singabantu, ukufunda ukuthi wabafundisa ini and apply it as well. Si apply kwayithina zonke izinto uJesu afika wasifundisa zona lapha emhlabeni. Because it was just a reminder of kwakushiwo baba uNkulunkulu. It was just a reminder ukuthi buka. Uthi usuhleli lapha eGoli. Usuyazama usuyaphanda. Ovela uhlangane nomuntu nje endleleni. Athi hayibo, wena usiyena waseThekwini. Wena uzange uzofuna umsebenzi la. Kwenzakalani why usuhlala emgaqweni njengamanje? Usho ukuthi awu Nkosi yami ngaphazima phela ngifika la eGoli, akutshela ukuthi yazini indlela ongenza ngayo, indlela ongakwazi ukuthi uzisindise ngayo. Go back. Zama imali ukuthi ubuyele ekhaya eThekwini. Zama nje leyo, I think the cheapest bus njengamanje. Noma ibhasi mangabe izothatha isikhathi sihlaphe uzoyibhuka namhlanje hlaphe izothatha inyanga, the cheapest I think it's like 200. Athi yabo nje ubuhleli la dayisa lokudayisa ngoba uyadayisa uzama imali ukuthi ubuyele emuva back to square one. Because yona into engakusiza leyo. But if you gonna see wena ukuthi
awukudingi lokho. If you're gonna see wena ukuthi hayi ngihamba kahle, ngiright, ngizoqhubeka ngiphile lempilo, uzoduka up until kuze kufike isikhathi sakho sokuphela usekudukeni, usekulahlekisweni. Unalo ikhaya, likhona iqiniso, kukhona ukukhanya. So izwi kaNkulunkulu lithi qaphela ungadukiswa umuntu. And abanye bawukhala ngokuthi babe bancane bona, ulwazi lwajule kakhulu for them to understand. But into engifisa abantu bake bayibuze kakhulu ukuthi mase kuthi ubuya manje uKristu, yes, uneminyaka ewu-10 vele, obviously umntwana, but what I'm sure and know of ukuthi isoul yakho will always lead you to the right direction. Umphefumulo wakho will always lead you la kumele ukuthi ulideke khona. Ngisho kuthi umncane kangakanani, ngisho kuthi ukhule kangakanani, because umoya waNkulunkulu uwona owembatha inyama. The only thing odinga ukuthi uyenze wena ukuba humble, ukuvuma, ukudedela umoya waNkulunkulu. Because umzimba wakho uyigumbi nje kuphela, umzimba wakho uyithempeli nje kuphela. Udinga ukuvuma ngomzimba wakho ukuthi yes ngiyavuma, angithathi ngokuthi ngiyingane, because inkolo akuyona abantu abadala, but inkolo yawo wonke umuntu. You remember kudala ukuthi basuqala ukuthomba nje, waqala nje ukuthomba, uthatha uhambe uyoshada. Because usuke usuhlakaniphe enough, usukwazi ukuzala. Because that is the job of your body, ukuthi wenze ifunction yawo. So ukuthi uyingane akusho lutho, ukuthi usamncane akusho lutho. And it's your parents' responsibility to teach you everything. Asazi-ke naye mawukuthi akahlakaniphanga, kuyomela ukuthi uzihlakaniphele wena, just like Mr. no Miss abano 17 years old. Thola ukuthi umama uyi-drunkard, uyaphuza ulala kubona. Incane ingane. Athi umuntu mina ngaqala ukusebenza ngina 9 years, ngaqala ukusebenza ngina 7 years. Ngoba umama uyaphuza, uyadakwa. Ngitsheleke ukuthi lokho kuhlakanipha kuvela apha enganeni na 7. Ngitshela ukuthi lokho kuhlakanipha kuvela apha enganeni na 9. Why? Because ukuhlakanipha akuyi ngokuthi hayi sengina 15 ke sengina 16 sengihlakaniphile. No, you're the one who practices wisdom. Why? Because ivela uNkulunkulu and ithululela wonke umuntu. It is your responsibility to practice wisdom kusanesikhathi, because you can see ukuthi konakele emhlabeni, you can see ukuthi umzali wakho is not responsible, you can see ukuthi umzali wakho uhleze ngekho ekhaya kodwa ebenengane encane ena 6 months. So it's your duty to take care of the child. Umzali wakho ubuya njalo every month ayiphuze ayiqede inye imali yegrosa. It is your responsibility umncane ungaka ukuthi okay lama siblings ama u5 shothi kumele nakekelwe mina. Angiphathi ke even worse in situations like when umzali esheshe washona. Lokho kuyakhulisa kakhulu, kukwenza understand izinto eziningi, kukwenza usheshe ube responsible, kwenza ingqondo yakho isheshe igijime, kwenza igazi lakho lisheshe lazi ukuthi kumele lenze something, kumele lenze ini ngempilo. So ayikho indaba yokuthi usamncane, ayikho indaba yokuthi ayikho leyo nto. They have failed, abazali. They are failing nanamhlanje. All the information is failing emhlabeni. But you are the one responsible for otshelwe kona. You are the one responsible for ukugcina iqiniso. You are the one responsible for ukwenza intando kaNkulunkulu. Siphila esikhathini la khona yonke into embi siguquliwe yenziwa yayinhle. Yonke into enhle yaguqulwe yenziwa yayimbi. That is why abantu bekhetha ububi kangaka more than ubuhle. That is why abantu bakhetha ubumnyama kangaka more than ukukhanya, because it has changed. Kuhle kwalesa sithelo lesinsimini ese-Eden esashintshwa iform yaso sanxaneleka. So even to you children, ngingacabanga ukuthi ngisamncane, because incwadi eMshumayeli 12 ithi khumbula umdali wakho ebuhleni bobusha bakho, zingakafiki izinsuku ezimbi, ingakasondeli iminyaka osho ngayo ukuthi angithokozi ngayo.
So imncane unjalo, it is your responsibility as well ukuthi ungadukiswa. Kuwumsebenzi wakho ukuthi ungalahlekiswa endleleni. But ngoba sesifike la sidukiswa khona, the only thing esingayenza, go back, return. It is your responsibility. I will always repeat this. It is your responsibility. Ngoba ubaba ohlala ekhaya ezolweni, ukubekile ukukhanya nakho. Wayibeka imiyalelo nansi. Wasiyaleza wasitshela ukuthi einsukwini zokugcina kuzoba khona abadukisi bekhathi zokugcina. Let us quickly read them. Incwadi nje Timotheo wesibili chapter 3. Isihloko sithi abadukisi bezikhathi zokugcina. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Ngokuba abantu bazakuba ngabantu abazithandayo. So if you see anyone ozithandayo ukudlula uNkulunkulu, ukudlula umakhelwane wakhe, umdukisi loyo walesi sikhathi. Kuzoba ngabantu abathanda imali. If you see people abathanda imali, abanye baze bathwale ngezingane zabo, abanye baze bathwale ngonkosikazi wabo, abanye baze abheje ngendli yakhe, athwale ngoma wakhe, thola ukuthi uma wakhe uhlala lapha etoilet usewumkhovu wakhe omlandela imali. And I was watching this video nje on YouTube, I think on weekend, yes, or a few days ago. A guy thatha ingane yakhe. Imagine ingane yakhe esanda kuzalwa, izalwe unkosikazi wakhe. So the guy, I don't know if he paid the doctor wamkhokhela ukuthi atshele unkosikazi wakhe ukuthi ingane ishonile. But the guy immediately took the child. Umama esadoze off lapha esaqhulekile, wayithatha ingane unkosikazi wasala ekhala angasahlangana nalokho. Methatha ingane uyisa enyangeni. Leya nyanga leyana ethi hawu siyabonga ke usulethile futhi enye ingane ethi hayi asidleni imali. So Nkosi ibhlungu lento, but I want to explain it. So mengabe ethatha ingane, I want to make an example ngento enizokwazi ukuthi nisheshe niyibone. It's like ingane bayifaka in a you know these things lezi zokuxova babesebenzisa kudala, bexova umakinati, bexova lezo like into ejaka nje, bexova benzela into ukuthi ibe imvuthu ne. So bethatha ingane bayibeka in endaweni engazuthi iyi-tray, engazuthi i-oven, engazuthi indawo yokubraya, you know lezi zindawo lezi zinto lezi zokubraya. So bayibeka kuleyo ndawo leyo, ingane yasha ngalesikhathi isha ebese ethatha something ayithi lichifika igazi ligcwala ebusweni bakhe libe lethi. How much painful is that? I remember nje kudala bekhonza labo uNkulunkulu benikela bancamela ukuthi manikele lezi ingane zabo komoloki. And umoloki isithixo lesi esakhiwe ngazuthi sayinkomo, but sino oven la kuhlala la kungena khona izingane. Bancamela ukunikela kunokuthi bakhonze uJehova, kunokuthi banikele uNkulunkulu, kunokuthi babuyele uNkulunkulu. Wayigxovoza ingane ingane yakhe. The parent is busy crying there. Athi ingane yami ishonile, bedlala ngayo kanti cha, bingakashoni, khani iyoshona, iyokhanda imiliyoni. So abathanda imali abazigabisayo, sonke siyabona abantu ukuthi bazigabisa kangakanani. Bonke abantu bayaposta manje, I'm eating pizza, ngise butcher block, ngisendaweni yokuthi I'm at the revolving restaurant. Abadukisi nalaba bekhathi zokugcina abazidlayo. Bonke umuntu nje, everything is about them. Ngiyazindla, they are so proud of themselves. Baziqhenya ngabo, banendaba nabo. Everything is about them. Everything is just about umdukisi lo wesikhathi sokugcina nabahlambalazayo. Kunabantu abavele baposte nje nonsense. I'm sorry to put it this way, but baposta udoti on Facebook, baposta udoti on TikTok. Sex videos are circulating. Sex tapes, porn, everything. Bahlambalaza, bathuka inhlamba, bayiqhafaze, benze noma bakhuluma isinoma kanjani. Abadukisi laba besikhathi sokugcina abangalaleli abazali. Ngiyazizwa ngithi ingane njengamanje zithi lalela mzali ngangingeke ebusheni bakho.
Athi ngeke phela ngize ngidlale wena, ngeke phela ngingaphumi mina, ngeke phela ngingaphuzi mina, ngeke phela ngingaye endaweni zami mina, ngeke phela ha. Athi sabathe umzali uyakhuluma, athi nje angimele kancane sisi. Awume kancane. And there was this trend esekuyaba khona. I think it was a post la khona beposta bethi ingane ibuye ekseni ibuye kuphuza ibuye ematshaleni noma ibuye endaweni zayo, ebese umzali ekhala ngayo ethi hayibo ave uhlupha wena kodwa yini Nkosi yami ivele ithi ingane lalela kunabantu abaswela yona le ngane le ephuzayo njengami, so wena jabula ukuthi mina unami. I think it was something like that. Ingane manje zisalalela abazali. Not omama kuphela, even obaba emakhaya abasalalela, ingane azisena ndaba. Ukuthi ubaba uthe singaphumi la ekhaya sihlangana naphi nobaba. Sizophuma ngenkani. Abangabongiyo. People are very unappreciative njengamanje. They do not appreciate anything. Ngisho umuntu ngamondla for as good as 30 years, they do not appreciate. If befuna ukukushaya ngayo imali yakhe ekusweni, bengakushaya ngayo. If befuna ukuthuka ngokuthi wabanakekela beshonelwa abazali, bazokwenza lokho. Even ngisho ngathi unganikela ngempilo yakho yonke, ngemali yakho yonke, ngama savings akho onke, a person will never appreciate abadukisi bezikhathi zokugcina. Siseyikhathini zokugcina njengamanje, ngiyaxolisa ngalokho. Nabahlazisayo. Amahlazo nje into isiyinorm. Ukuqabulana emgaqweni sekuyinorm. Izinto ezenzekalayo seziyinorm, sezijwayelekile. Isikhathi sokugcina. Nabangenalo uthando. People asisekho ndlela uthando emhlabeni. Angikhulumi ngalo lo fake. Angikhulumi ngalo lo uthi hayi bafethu sihlanganisene imali sihambeni siyoshibiza. Cha, that is not love. Angikhulumi ngalo ukuthi awu cela ungibone bandla ngizokukhipha. Akulona uthando lolo. That is fake. That is bought. Ngikhuluma ngothando la ngampela mina. Uthando laqiniso. Uthando lokuhlala ndawonye, uthando lokubungazana, uthando lesupport, uthando lokuxoxa, uthando lwecompany, because the company is more than money. The reunion of souls. Yabo ukuhlala nje nomuntu awudingisha imali yakhe, that is the real love. But njengamanje lonke uthando selikhona emhlabeni seliyathengwa. Njengamanje yonke into emhlabeni you need to sacrifice something ukuze uyithole. Which doesn't make sense namhlanje. Which doesn't make sense namanje. Nabahlebi hayi ke inkulu ke indaba ekuhlebeni on WhatsApp, social media, all platforms, Facebook. Mewathintwa nje igama lomunye umuntu sekuyinhlebo leyo. Mina hlala nje nixoxela ngelunch nabangani bakho nathinta amagama abantu sekuyinhlebo leyo. Nayihlalela noma wakho emini mhlawumbe niyalukana emakhanda no auntie bakho nomzala bakho nosisi bakho egcikeni nathinta nje amagama abantu sekuyinhlebo leyo. Emasaluni inhlebo leyo. Abahlebi bagcwele kumhlaba wonke. Bagcwele ezindaweni zonke. Abadukisi bezikhathi zokugcina. Nabangazithibi, abantu abasezithibi inhlobo. Umuntu akasafuna ukuyibamba. Man into abayifuna uyayifuna and uyayilangazelela uzoyigijimela ufuna ukuyithola futhi. Ngoba uyayifuna. Nabangenabo umnene. Abantu abasathobekile manje. Abasekho phansi. Everyone want to be at the top. Maxatshana ufuna kugcine mina. Masikhuluma imina. Nabangakuthanda okuhle. Like I said, everything that is good has been turned to bad. Everything that is bad has been turned to good. So ngokwenzeka kwalezo zinto, people are no longer loving anything that is good. Ngokwenzeka kwalokho, people are loving everything that is bad, thinking it is good. Thinking ukuthi ugwayi it is good. Thinking ukuthi insulo ibema it is good. Because it has been turned to something good to you. Ukuthi ikwenza ufile kamnandi, ikwenza ube high, ikwenza whatever. It is not good, it's still not good. Nabakhaphile. Abantu bayahlebana la ngaphandle. Baqambelana amanga. Umkhapheli. Azokhuluma amanga ngawe. Azokhuluma inkohlisi athi ukwenzile vele ubungakwenzanga. Uxosheke lapha emsebenzini thiwa hayi yena ontshontshile into ukuthi. Kanti cha, akunjalo. Konakele emhlabeni kakhulu. Nabanamawala. Yonke into umuntu ayenzayo ufuna uku-excela ngendlela yakhe.
ufuna yonke into ngendlela yakhe, which is not something good, which is abadukisi bezikhathi zokugcina nabakhukhumele. Bakhukhumele. Umuntu mase driver nje leya Ford Ranger semkhulu kabi, mase driver leya 4x leya Fortuna umkhulu udlula wonke umuntu emhlabeni. Nabathanda injabulo nokuthanda uNkulunkulu. Benzani abantu ngama weekends? Abenza amaphathi injabulo ngithi. Abenza imicimbi injabulo ngithi. Abahlala ematshwaleni bezitshela ukuthi injabulo ngithi. Emaclubini injabulo emehlweni abo. Abamthanda uNkulunkulu, abanendaba ukuthi usuku lokukhonza namhlanje. Abanendaba ukuthi isikhathi sokuthi ngisondelane noNkulunkulu, but it's all about injabulo yabo. Sorry. Isikhathi sokuthi ukhuleke ntambama, but ubusiness okwalakho ocingweni nikhulume for 2 to 3 hours. Utshela ukuthi injabulo leyo. Isikhathi sokuthi mhlawumbe uzinikele uNkulunkulu uzile ukudla. Kodwa ungakwenzi loyo uvela uyikhiphe wena. People love injabulo njengamanje ngokuthanda uNkulunkulu. And then bese kuba nalabo abanesimo sokumesaba uNkulunkulu keke. Kodwa amandla akhe bewaphika. Lalelani, uNkulunkulu wenza yonke into lapha emhlabeni. uNkulunkulu ungumondli, ungumgqokisi, ungumnakekeli, ungumlaphi. And there are many people abathi bakhonza uJehova. There are many people abathi bangamakholwa, so-called Christians. Kodwa uthola ukuthi bona abamthemba uJehova. Uthola ukuthi it's a Christian kodwa uthembele emaphilisini ukuthi wona azomphilisa. Ukhonza bani? Uyamesaba uJehova kodwa amandla akhe uyaphika ukuthi engaphilisa leyo mkhuhlane, uyaphika ukuthi engaliphilisa lelo khanda, uyaphika ukuthi engasiphilisa leso sizo, uyaphika ukuthi engaliphilisa lezo zinto, uyaphika ukuthi engaliphilisa lelo dolo, lezo zinyawo, uyaphika ukuthi engaphilisa leso skin. Lawo mehle ebuhlungu. Kodwa uthi uyamesaba uJehova. Abadukisi bezikhathi zokugcina and labantu bagcwele njengamanje. And uNkulunkulu uthi labo uboba gwema. Because ibona basetshenziswa kakhulu to influence more people ukuthi kahle kahle uNkulunkulu uhamba agcine la. Because that is what religion is doing to many people. It limits people in such a way that bengakwazi ukuqonda ukuthi uNkulunkulu ungubaba, uNkulunkulu wenza yonke into noma engekho singamboni lapha emhlabeni ngesiqu ayisona kodwa izenzo zakhe zinkulu kakhulu. Because action speaks louder than words. God speaks in his word. Uyakhuluma ngezwi lakhe, uyakhuluma ngeBhayibheli, uyakhuluma ngabathunywa bakhe abaprofeti, but izenzo zakhe zinkulu kakhulu. Zikhuluma kakhulu. Only if ukholwa ngempela. Only if umazi ngempela. Only if umfuna ngempela. Only if userious ngoNkulunkulu. Nabaka abadukisi bekhathi zokugcina. Njengoba siyalila uNkulunkulu ukuthi uzobona abantu abakanje, ubona abantu abakanje, ubona abantu abakanje. But abantu what they do bahlala khona la. Ubabonile abantu abadukisayo, ufuna ukuhlala kanye nabo. Ubabonile abantu ukuthi umuntu ohlebayo uyadukisa, ufuna ukuhlala kanye nabo. Ubonile ukuthi umuntu ongenawo uthando uyadukisa, kodwa ufuna ukuhlala kanye naye. You want to dwell endaweni wrong. You want to listen to the wrong people. Because anyone ongenalo uthando akanaye uNkulunkulu. Anyone obreaka imiyalelo kaNkulunkulu akanaye uNkulunkulu leyo muntu. Anyone onamawala ongenalo uthando, ongazithibi, ongakuthanda okuhle, othanda imali, ozidlayo, ohlambalazayo, ongalalela abazali akanaye uNkulunkulu leyo muntu. But people want to dwell with those people ngenkani. uNkulunkulu ekuyalila ukuthi laba bantu bazokudukisa labantu, abazikhathi zokugcina labantu. But people want to dwell with those people because ubona ngazuthi bahle. Hawu umngani wami sihlala naye sixoxela indaba, asilimazi umuntu masixoxe ngosibani bani ukuthi umdukisi lo wesikhathi sokugcina. People must stop making excuses ngezinto simple. Because it is your responsibility as a person ukuthi ungadukiswa. Yabo nje uNkulunkulu esesiyalile ngezwi lakhe ukuthi naba abantu abazokudukisa. It is like a person musuka la eGoli la eThekwini uhambe eGoli ekutshela ukuthi yabo ePark Station uzobona abantu abakanje kanje ungabalaleli laba. Uzobona abantu abakanje kanje ungalinge nje uyocela kubona usizo. Uzobona abantu abakanje kanje ngoba bazokudukisa. So now lakhe emhlabeni siyababona bonke labantu. But even amaKristu
They want to dwell with these people. Athathe ukuthi umndeni wami, umngani wami. Lo muntu umdukisi. Lo muntu uzospenda vele isikhathi esiningi naye, uzomthanda, yes fine. But uzothi mase kudingeka ukuthi wenze intando kaNkulunkulu, ebese ukhetha yena more than uNkulunkulu. Yes, umndeni wakho fine, but bona banendaba noNkulunkulu, bona bazikhonzela abanye uNkulunkulu, bazitshela banesimo sokumesaba uNkulunkulu. Because I'll make a good example. Thola ukuthi unomndeni, yes umndeni wakho uyakhola fine, but awumthembi uNkulunkulu. Awazi ukuthi uNkulunkulu kumele umthobele kangakanani. And then umndeni wakho thola ukuthi ukubambe ngokuthuka umbaqambile. Bakhonza amadlozi, baphinde bathi bayakholwa. Umndeni wakho uzothi ngeweekend wona wenza umcimbi, ngoweekend wona ubuyisa umama, ngeweekend wona ubuyisa umkhulu. Ngenxa ukuthi ungumdukisi ozodukisa wena ekuthenini ungalazi iqiniso, ozodukisa wena ekuthenini ungakhonzi uJehova, uzo-influence and you're gonna be like, oh Nkosi yami umndeni nje, kumele ngihambele umndeni wami Nkosi yami, yazi kule weekend angize bazalwane enkonzweni. Usudukile, yazi usulahlekile uphelile. Because usuhamba kanye nabo labadukisi laba. Banesimo sokumesaba Yesu uNkulunkulu. Hayi phela vele ekhaya bayakholwa. Yazi Nkosi yami ekhaya nje akho. Unesimo sokumesaba uNkulunkulu. So bantu baNkulunkulu, uJehova uthi kuthina namhlanje, qaphelani ningadukiswa umuntu. Ngoba ezikhathini zokugcina kuzovela izikhathi ezinzima. But ngoba ithina sihamba la emhlabeni, ithina sihamba kule ndlela, ithina sihamba kule ndima, it is our responsibility ukuthi singadukiswa umuntu. It is your responsibility ukuthi ungadukiswa umuntu. It is your responsibility ukuthi ubone ukuthi umzali wakho ekhaya akakholwa akaya enkonzweni weekend by weekend akiwe enkonzweni la ekhaya. Ngeke indaba. Ma kahle why thina singakhonzi la ekhaya? Ask your parent that. You are a 17-year-old, you are a 16-year-old. Why ma la ekhaya? Because umzali wakho engawumdukisi. Because umzali wakho uyithandela imali, umzali wakho uyazindla, umzali wakho uyayipostela, umzali wakho uyayihlebela, umdukisi nawe isikhathi sokugcina udukisa wena, and it's very unfortunate. Izinto abazali abazenzayo benganakile ukuthi badukise izingane zabo. Because whatever ingane yakho efunda kuwena, izothatha leyo nto leyo isebenzise. Whatever ingane yakho ibona kuwena, izothatha leyo nto leyo iphile ngayo, iqhube ngayo impilo yayo, and not knowing ukuthi ayidukisa. Abanye abazali uthola ukuthi uzohlala nje ahlebe phambi kwengane, izofunda lokho. Omunye angenise abantu besilisa, angenise lo namhlanje, next week ngene omunye, next week ngene omunye. Ingane izobona ukuthi hawu kanti kuphila impilo kanje, and izofunda lapho. Yabo le ntombazane wena ungenisa abawu3 kuphela, ngesathi yena izongenisa abawu5. But to you ntombazane ebona umzali enza izinto ezirong, it is your responsibility uzosiya ukuthi ngeke uma akahambi kahle, uma akangifundisi isifundo esihle. It is your responsibility. Akusiyona responsibility yomunye umuntu. Because like uNkulunkulu said ukuthi ngomhla kuphela akekho uzoba nokuzilandulela. Ayikho uzothi mina inkinga nje kwakuma. Yabo hlala sokwahlulela. It is like isihlalo esithi esivalekile both sides. Uhlala wedwa. Akuyona isithi yabo njengalolu bosofa kuthola ukuthi kuhlala abantu abawu2 kunenye isithi kube nenye isithi. Cha. Kuhlala abantu abawu3, 1 2 3. Ngeke uzusho ukuthi okay mina ngizohlala phana nendawo, sekucela kubeka uma lana, kubeka umfundisi wami lana noma kubeka ubaba lana. Nkosi, usungangibuza ke imibuzo athi uNkulunkulu why ungakholwa ke, bese uthi ma chaza. Ma angithi wena. Angithi wena uthi singayi enkonzweni? Ma chaza. Athi baba, wena ngithi ukuthi la ekhaya siyahlaba thina, ekhaya asidingi insindiso ngoba insindiso izosenza sihlukane namadlozi, izosenza baba chaza. Ngeke kwenzeke kanjalo, but you gonna be alone. You gonna be all alone. Uzobe uwedwa esihlalweni sokwahlulela, uzivumele izono zakho, because your actions, you are the one that is going to take consequences of. Awukwazi phela ukuthi ungathi uhambile wathunya esitolo walahla imali endleleni ebese ucabanga ukuthi leyo mali leyo kumele ikhokhe omunye umuntu. Kanjani? Because ilahle uwena okade uhamba endleleni, uwena okade uyiphethe ngesandla sakho. The fact that you lost it, no one is responsible for paying it back for you. No one is responsible, whether it's umzali wakho, whether it's anyone. It is your responsibility because you are the one who lost it.
Since izwi likaNkulunkulu iBhayibheli, it is for everyone, it's for every mind, it's for every eye, it's for every heart, it's for every soul. It is your responsibility to come and read it, to come and grab the truth, to allow it to penetrate to you, and to allow it to be applicable empilweni yakho. Ulivumele ukuthi li-applye kuwe, ulivumele ukuthi ulenze. Ngoba umzali wakho uyozivumela ezakhe izono, ubaba wakho uyozivumela ezakhe izono, ugogo wakho, umkhulu wakho, ukhokho wakho, umfundisi wakho imbala uyobehlela ehlane sokuhlulela ezivumela ezakhe izono. So be careful ungadukiswa umuntu, and it is your responsibility, umsebenzi wakho ukuthi ungadukiswa umuntu. Ngisho ngathi umzali wakho, ngisho kuthiwa umfundisi wakho omthembile kangakanani, because umfundisi uzokujikela one day. Umfundisi uzokubonisa ama-true colors, uzokubonisa ukuthi yena wesinye isibongo nawe wesinye isibongo, uzokubonisa ukuthi yena uthanda okunye nawe uthanda okunye, uzokubonisa ukuthi uhamba endleleni yakhe nawe uhamba endleleni yakho, because whatever oyifaka kuwena yakha wena, idiliza wena. Akekho umuntu ongathi ngoba nakho ubani othi angidla ukuthi ekugcineni kosuku you are the one that is going to suffer the consequences of your actions. You are the one that is going to suffer the consequences of izinto ozidlayo, because you are what you eat. So yonke into oyidlayo yenza wena ukuthi usafarishe ngelinye ilanga. You cannot say ukuthi ngifike lapha kamakhelwane, yes angidli inyama yenkomo, kodwa ngafika umama khona wathi wena uhlezi nje ungadli, ngase ngithi othi ngidle ke Nkosi yami senginqena ukuphoqa. Ubani ozoba nenkinga ye-allergy ebusuku esezinwayi? Uwena ngithi. So you will always suffer the consequences of your actions. You will always suffer the consequences of izinto ozenzayo, because whatever you inflict oyifakayo emzimbeni wakho, ama-outcomes wona azoveza ukuthi ubufakani, ukuthi you were influenced by someone, ukuthi uzwe ngomuntu, noma wenzela yena, noma wenza ngenxa yakhe, noma ekugcineni kosuku you are the one that is going to suffer the consequences of yonke leyo nto. Ukuthi uthatha imali yakho yokugcina yokugibela wanikeza umakhelwane wakho eqalekile ethi ufusuwela imali kanti uqamba manje ufuna ukuyiphuza, wena uzosafarisha ama-consequences ukuthi awunayo imali yokugibela kusasa ekuseni. Ukuthi ubuwenzela yena ubuthi Nkosi yami ngiyamsiza, Nkosi yami kuyakho yokugcina. Wazi kahle ukuthi uyavuka kusasa ekuseni efike ngo-10 ebusuku, uyavuka wena ngo-6, wakhetha ukuthi uyikhiphe le mali. Wena uzoba nenkinga ekuseni unganayo imali yokugibela. Wena uzoba nenkinga mele uqale phansi ugqigqe ufune enye imali yokugibela, because you are the one who allowed ukuthi uthathe lokhu uNkulunkulu akunikeze kona waphisana ngakho, uthathe lokhu uNkulunkulu akunikeze kona wakulahla. So the fact that iBhayibheli likhona, the fact that iqiniso likhona, kodwa abantu abaningi bathengisa ngalo, bayalilahla, abalifuni. AmaBhayibheli abanendaba nawo adliwa izintulo emakhaya, AmaBhayibheli abanendaba nawo abawathengi at all, noma bacabanga ukuthi awabantu abadala, noma bacabanga ukuthi lalela-ke leqiniso othengisa ngalo uzothi masulifuna ngomhla kuphela, uzothi mawulifuna ngekhathi zokugcina ngeke uphinde ulithole, but you will suffer, uzojeza. Incwadi Amos ithi indlala yezwi likaJehova, noma izwi likaNkulunkulu, indlala yezwi likaNkulunkulu ithi izinto ezinhle nezinsizwa enzini zobe sezimfuna uNkulunkulu engesatholakali, zobe sezulazula ezweni lonke zimlangazelela, zimfuna uJehova, akasatholakali dudu, is gone. So leli qiniso othengisa ngalo njengamanje, lelo lidingayo elisakhona, ungalifuni, ulilahle, ulibalekele, uzolidinga ngelinye ilanga, and uzolidinga ngesikhathi esiphi esirong singasatholakali. So it is about time abantu baqonde bazi ukuthi ba-responsible for ama-actions wabo, ba-responsible for ungadukiswa. Ithi izwi qaphelani ningadukiswa umuntu. Like the Lord made a good example ukuthi mawuthunyiwe kumsebenzi wakho, ukuthi la uthunywe khona ufike wenze into oyithunyiwe, uhambe ngama-directions ngendlela oyalezwe ngayo, uhambe ngendlela otshelwe ngayo. Even ingane mayithunywe esitolo itshela ukuthi imali uyibambisise, unganiki muntu, uzofike unikeze umuntu odayisayo. Ngisho ungaqhamuka umuntu eceleni ekuqambela amanga ethi hayi uma ukuthi enika mina leyo mali mina ngizokuthengela, cha. Uthi nje cha, uma uthi qhamuka omunye futhi athi hayi bumakho ushilo yini wathi thenga ukuthi hayi bumakho ashongo lutho, uthi nje cha. So njengamanje siphila esikhathini la khona isithi sibhizi siqambela abantu amanga, sithi awudingi ukukholwa wena, ngeke uzufe noma ungaphuza uJesu uyakuthanda unjalo.
uzongena ezulwini uphuza unjalo. Sithi uNkulunkulu ushilo yena wathi uzofa. Ushilo wathi uzofa uma uphuzile nje izolo wangafa. Ubhemile nje izolo wangafa. Sibaqambela amanga ngaleyo ndlela. But it is your responsibility ukuthi ubuyele eqinisweni. It is your responsibility ukuthi ungadukiswa. Umsebenzi wakho ukuthi ungadukiswa. Umsebenzi wakho ukuthi ugcine intando kaNkulunkulu. Because into esizele lapha emhlabeni, sorry, okuzodumisa uJehova sonke. Because abantu abaningi hlase bangangazi ukuthi umthetho wakhona sizeleni. Sithunyiwe sonke sisohambweni la khona umalusi wethu kunguJehova. And another thing uNkulunkulu ayitshalayo njengamanje enhlizweni yami ukuthi since siyalile ngezwi lakhe ukuthi asambe kanjani endleleni, wasiyala ukuthi sobonana. Uphinde wasinikeza futhi nentuba yokuthi noma sekwenzeka senduka ke nalo ucingo olumoya engcwele. Nakukhuleka ungakhuleka. There is the phone okwazi ukuconnecta ngayo noNkulunkulu ukuthi baba ngeke. Ngibona ukuthi nokuthi manje lapha emhlabeni. There is when uguqa ngedolo uthi Nkosi, nayi imoya idlala emhlabeni, nayi imoya idlala ngathi senze ilimi. Senze njani? And then masuzokhulekile, uNkulunkulu will reply. Either God will reply ngephupho, either God will reply ngombono, either God will reply ngezwi, will reply ngokuletha isithunywa ekhakeni, because uzofika ngendlela ozokwazi ukuthi uunderstand ngayo, ozokwazi ukuthi uqonde ngayo ngelevel okuyona njengamanje empilweni yakho, ngelevel okuyona njengamanje spiritually, ngelevel okuyona njengamanje ngokuqonda nangokuhlakanipha okukona njengamanje. So you need to ask the Lord ukuthi baba ngenze njani njengamanje, because unikeziwe intuba. But abantu abaningi abayisebenzise futhi intuba. Baphucuka ulwazi lokuthi ukukhuleka, imikhuleko iyaphendula. Baphucuka lolo lwazi. Bafike la emhlabeni babanje inkunzi. Le nkunzi ababanje yona ukuthi bangakhuleki. Athi umuntu kade ngangikhuleka mina, kodwa still ngikuthola ukuthi kade ngangikhuleka kodwa still. Because they baphucwe yonke into. Baphucwe ama directions. Kodwa ngithi kuwe namhlanje umphefumulo wakho uyamlangazelela uNkulunkulu. Nanka ama directions. Nazi izexwayiso ukuthi khona abantu abanjani. Nanka ama directions ukuthi uthe uJehova hamba kanje, hamba ngokulunga, hamba ngobuqotho, hamba ngemiyalelo yami. Ngoba uhamba ngayo awusoze waduka. Mohamba ngiyalezo uJehova awusoze walahleka. But ngoba usulahlekile, yes siyabona usulahlekile, buyela lana. Because the only way ongakwazi ukuthi ulungise ngayo, it is by going back. Buyela lana uthi usulahlekile ngendlela yokudla. Awusadli ithelo manje, awusadli from the ground, awusadli ama fruits nama veg ngendlela uNkulunkulu ade kudale ngayo. But the only way ukuthi ubuyele emuva. Nayi indlela, buyele ekhaya from Johannesburg, buyela hlanganisa imali ubuyele eDurban. Uqale maphansi. Because that is your home. Because uma ufela lapha eGoli uzolahleka ngeke uphinde utholakale. But mbuyele ekhaya, mbuyele ekhaya. Ngathi noma ukufica ukufa wazi ukuthi uye eparadise. Mohleli la ezweni likaNkulunkulu wazi ukuthi mina nginoJesu njengenkosi nomsindisi, ngibhabhatisiwe, ngiyenza intando yababa ohlala ekhaya ezulwini. Ngiyazi ukuthi nanoma kuthiwa ngifa nini ngaliphi ilanga ngiye eparadise. Kodwa mangifela esonweni, ngifela endaweni wrong, ngizolahlwa. Uzolahla esihogweni, uzolahla ekubhujisweni, uzolahla futhi ngomhla kuphela. And it's unfortunate njengamanje ukuthi siphele esikhathini zokugcina lapho khona uJesu uyabuya emhlabeni. And uyasiyaleza ukuthi hayi bobantu nitukile nesezonweni, izono zizonibulala. So buyelani kuJesu. Nikhole ngokweqiniso, nenze intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. Nazi izexwayiso. Nayi direction. Awusadli ngendlela efanelekile, yes fine, kodwa buyele emuva. Awusaqongi ngendlela efanelekile, yes fine, but go back. Nayi indaba ikhona, iqiniso likhona, ukuphulukiswa kukhona. But it's your responsibility ukuthi ungadukiswa. Umsebenzi wakho ukuthi ungalahlekiswa. Yes, uNkulunkulu uyabona ukuthi usuvumile, usulahlekisiwe, wavuma nawe. Kodwa njengamanje uthi buyela kuye. Kodwa njengamanje uthi nayi, nalithemba, naluthando, naliqiniso. Buyela kuye, khona uzoyithola futhi indlela. Ngoba uJesu uyakulanda, uyilemve eyodwa elahlekile. uJesu uyakulanda manje, uyishiyele ezo 99, uzolanda wena. Ngalo myalezo uzolanda wena, uzokutshela ukuthi nali izwi kaNkulunkulu. Buyela kuJehova, umfune ngenhliziyo yakho yonke. Uzobuyisa endleleni, bese uhamba kwi-destiny.
nasekuphileni okuphakade, ngoba indlela iwuKristu, ayikho enye indlela. Le yokuphila njengamanje esibadukisile abaningi. Yes, usudukile, ngiye ngathi udukile ngokudla, buyele emuva and remind yourself ukuthi kumele ngidle kanjani. Nayi incwadi ezokutshela, Genesis. Usudukile ngoyiphula imithetho kaNkulunkulu, usuyeba wena, uyaphinga wena, uyantshontsha wena. Sorry, I'm saying the same thing right now. Uqamba amanga wena, uyafeba wena, uyaphuza, uyabhema, ukwenza konke. But come back to Exodus 20, ufunde ukuthi yini engamele ngiyenze, ebese uyaku-apply ukuthi ungayenzi ngempela. Ulahlekile, yes fine. Usuhleli nabantu ababadukisi bekhathi zokugcina, but come back to incwadi Timotheo kade siyifunda njengamanje. Ukuthi naba abantu ababadukisi and open your eyes ukuthi ngeke lo uthanda imali kanje umdukisi udlala ngami. Bese uhlala usebukhoneni baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ngoba la emhlabeni sizele ukuzoshumayela ivangeli laNkulunkulu, sizele uzokwenza intando kaNkulunkulu. Usudukile ngezinto eziningi, walahleka wazoluza imap yakho, but ngithi kuwe nansi imap. Nansi. Usudukile vele imap yakho ilahlekile, okay. Buza kubaba kohlala ekhaya ezolweni, ufonele, khuleka. Ukufona kwakho ukukhuleka. Unxusa uNkulunkulu uthi Nkosi ngilahlekile, ngidukile. Ngiyanxusa Nkosi ukuthi ungisize ngalesi sikhathi. Ngiyanxusa baba ukuthi ube nami. Ngifisa ukubuyela endleleni yakho. Ngifisa ukubuyela ekuthuleni kwakho. Ngifisa ukwenza intando yakho over and over again. Ngoba ngiyazi ukuthi uyabuya uza lapha emhlabeni. Ngiyazi ukuthi uyabuya uzolanda ibandla lakho. So angifisi ukusala ngelinye ilanga. Angifisi ungatholakala nami ngisembusweni wezulu. Angifisi ungayenzi intando yakho up until ngifele emanyaleni, up until ngifele esonweni, because angisoze ngathola ukuphulukisa kuphela, ngizothola ukulahlwa nje kuphela. Aziki ukuthi umsebenzi wakho konke osukuzwile kuzosiza wena, konke osukuzwile kuza kuwena, kuzoqondisa wena, kuzoyala wena. Uthi uJesu uqaphelane, ningadukiswa umuntu. So ngelinye ilanga umhla wokuphela ngeke uzobe nako uyilandulela ukuthi ngadukiswa sibanibani, ngadukiswa uma wami, ngadukiswa ubaba wami, ngadukiswa umfundisi, ngadukiswa umprofeti. Because it's your responsibility ukuthi ungadukiswa. It is your responsibility ukuthi ku-YouTube ubuka maphi ama-video. It's your responsibility ukuthi ku-TikTok ubuka maphi ama-video. It is your responsibility. Umsebenzi wakho akona omunye umuntu. Because omunye umuntu akekho endleleni yakho. Akekho la uhamba khona. Akekho kwi-direction ohamba ngayo. Akazi lutho. Noma okunye kubona but akazi. Wena ulahlekile. Wena imve efunekayo. Wena udinga ukubuyisana noKristu. Wena udinga ukubuyisana noNkulunkulu. Wena udinga ukwenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. Ukuze uzosindisa umphefumulo wakho. Ngoba sonke sohambweni lapha emhlabeni. Sonke. Akekho ngeke uhambweni. But kuwona wonke umuntu kuyenzeka uduka uhambweni lakho ubuza abantu abaronke. Usubukile abafundisi benza izinto ezonke, wafunda kubona wenza the same thing. Wabuka umama umfundisi belukile waluka nawe wenza the same thing, kanti badukisile, bakudukisile. Because bona bayithandela ukuba famous. Abayithibi. Usudukile. Kodwa buyela endleleni, buyela eqinisweni, buyela othandweni langempela, buyela kuJehova. Ngoba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. So qaphelani. Ningadukisa umuntu. Kusesikhathini zokugcina njengamanje. Abadukisi baningi basisabalele umhlaba wonke. Kodwa umsebenzi wakho uvula amehlo. Ngoba you are given directions, you are given izexwayiso, you are given warnings, you are given imap, you are given even iphone. So you are given iBhayibheli. Wanikeza eBhayibhelini ukuthi naba badukisi bakanje kanje, watshela ukuthi ungakhulumi nalabo. Ngoba isithe siyabasebenzisa vele ukuze badukise wena, wena sithunywa saNkulunkulu, ukuze badukise wena, wena kumele uhlalele ukwenza intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni. Usuhlulekile ke, kwakuhlula konke lokho. Khuleka idolo lakho. Aliguge, ligugele ekuxhumaneni noNkulunkulu. Umbizi saseduzane, umfune safumaneka. Ngoba lokho kumsebenzi wakho. Ngoba lokho wena uvuza ngakho. So zibuzeke ukuthi ngabe uhamba ngakho yini endleleni yakho? Awudukile yini? Awulahlekile yini? Sorry.
but uNkulunkulu ngoba uyazi ukuthi lamazwi uyawadinga, uthi azi ukuthi umsebenzi wakho, azi ukuthi ekudukeni kwakho uwena olahlekayo, azi ukuthi ekudukeni kwakho uwena ozenze waduka because you had everything, you had all the truth. Wakhetha amanga, wakhetha ukuzikhukhumeza, wakhetha ukuzitshela ukuthi you are so smart, you are smarter than. Kwakudukisa lokho, kwakulahlekisa lokho, kwakususa ebukhoneni baNkulunkulu lokho. So nje Nkosi nje ibe nani, inibusise kakhulu, inisize kukona konke. Qaphela ungadukiswa umuntu, umsebenzi wakho ukuthi ungadukiswa. Ulihle ithemba lo wakaMzobe. Sikhumbuleke ukuthi ezinye izinkundla zokuxhumana khona uTikTok Lihle Ithemba, khona uFacebook Lihle Ithemba Mzobe, and then there's Instagram Lihle Ithemba Wendy Mzobe. Khumbula uJehova uNkulunkulu uyasizonda isono, uyabuthanda ubulungiswa nobungcwele. uJesu uzele abangcwele lapha emhlabeni, uJesu uzele abenza intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni, uJesu uzele abacwebile, abazilungisele, abangenasono, abangenasici, abayazi inyala laNkulunkulu futhi abayigcinayo. Nkosi nibusise kakhulu, Nkosi ibe nani. Amen.